Webafethu ayikho into enkulu nenamandla njengethongo. Ithongo linamandla webafethu. Ngiye ngidabuke mangibuka abantu laba bakholwayo beguqula ithongo labo balenze liba bacindezeli phezulu kwempilo zabo. Ulenza kanjani ukuthi ithongo libe umcindezeli phezulu kwempilo yakho? Yabona ngenkathi wena uqala ucabanga ukuthi yonke into ingesonto. Yonke into ingenkolo okholwa kuyona. Ayathukuthela amathongo akini. Anyanye bese avela yeke ukwenzela izinto. Avela bambe zonke izinto athula athi ngeke simnike lo. Ngoba thina usesithatha kancane usecabanga ukuthi yonke into ingesonto. Uhamba uye esontweni bakuthandazise, unikele, bafike bona bakuhlwithe. Uthola ukuthi uNkulunkulu unawo amandla ukuthi akwenzele leyo nto. Kanti naye futhi ubapha amandla ukuthi benze noma ngabe yini kuwena. Ingakho phela kuthiwa abazali baWuNkulunkulu wakho uqala. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene esentu. Amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizathu kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukulela